Ningizimu Afrika namhlanje sila kwaDokotela u2+2. Kodwa manje into esinayo la sihlezi nobaba Mshayiwezitha. Yebo khehla. Ubaba Mshayiwezitha uthi uvela lapha endaweni yase East London. Baba Mshayiwezitha ake usithathe usibeke. Yebo. Ukuthi ukuphi neEast London njengoba uthi uvela eEast London. Yeah, asibingelele kwabakithi bonke jikelele Eastern Cape, Cape Town, King Williamstown, Yebo. Mount Frere, Tata. Yeah, Mdantsane. Eke ngibingelele kwabakithi nje ngithi ngiyabingelela kwimbombo zonomhlaba kwinkulumo zonke. Ngiyabingelela Mshayiwezitha sikhona kwa2+2 qathatha phakathi. Baba Mshayiwezitha. Akusilandise kancane ungumXhosa. Yebo. UngumXhosa. Yebo. Alright ke sinobaba Mshayiwezitha la osuka lapha endaweni yakwaXhosa. Yes. eEast London. Yeah. Baba Mshayiwezitha sizokubamba la namhlanje kwaMhlaba yalingana. Nkosi yami. Yini le ongathi mhlambe iyaphatheka ekulethela kwaMhlaba yalingana namhlanje? Mina ngathi khehla lamakhehla inkulumo nje ephandle noma ecacile noma eqavile. Yeah, induku enhlikhiwe sizwe njengoba ngithile. Sizo zamaXhosa ngathi mina ngase sinyakame nje. Uyazi? Sivele ufuqu nokuthi abantu mabaphakame bazame. Uyabona? Ngalendlela ngithi ukuthi mina ngumXhosa nguzikhali nokujojo nokutika nokubaboma nokubhizana nokudasa nokudnuku. Ngiyakhuluma ngohlobo ngitho kanjalo ngibiza zakithi. Yeah, ngithi abantu mabashukume noma umuntu la khona ngeke nomfake ehlathini ngoba mina sengibonile. Yebo. Mina sengihambile ngabona ngazi. Yebo. Konke senikuhluzile. Ngithi ke isizwe sakithi engeke ngisifake ehlathini. Engeke mhlambe ngisikhulumele ngoma ngikhulumele le ndawo kodwa ngikhulumela ngamaqiniso kunjalo. Alright ke namhlanje uyazikhulumela yena bukhoma ubaba Mshayiwezitha. Baba Mshayiwezitha kubantu abakufunayo. Yeah. Esingathi balapha yako King Williamstown, koMthatha, koMdantsane, koBhizani. Yeah. Ungathi utholakala kuphi nendawo eEast London? Mina ngiyatholakala eEast London indawo yaseMdantsane indawo yaseDayisi. Yebo. Yeah, umuntu ongifunayo nje uyangithola lapho ngikhona ngisebenza khona ngile mikhuba. Yebo. Mikhuba kodwa engayilanda la ekhaya. Ngizwa kuthiwa la ekhaya wayilanda lemkhuba okhuluma ngayo wayilanda la kwaDokotela u2+2. La kwaMhlaba yalingana. Ngisho kanjalo. Okusho ukuthi abantu abanye abasuke badinga uDokotela u2+2 uyaba recommend ukuthi bangeza straight la kwaDokotela u2+2 kwaMhlaba yalingana. Akungathi mina khehla lami angeke ngathi mhlambe kusizwe sakithi samaXhosa ngeke nginifake ehlathini. Kunjalo. Ngeke ngingifake ehlathini ngoba mina sengibonile, sengifundile, sengazi manje. Mangithi hoza vele sengakhombisa iqiniso, sengikhombisa into le ngisenkuyi right. Kunjalo. Ukuthi wena ufunani uthini ngoba vele yonke into ikhona la ekhaya. Ufunani ikhona kodwa ukuthi uhluzani wena. Ngizwa kuthiwa lapha yana eEast London uyatholakala khona bakubiza ngomfana wamaflegi inyanga yamaflegi. Hey! Kungabe kunjalo yini? Abantu sebekhombisana ukuthi hey lo mfana seqala uganga lo mfana seqala ukuvula imikhuba lo mfana hey lento uyithathaphi ngoba lento leni iyaphila straight. Right ke sinobaba Mshayiwezitha sinomfowethu la ongumfowabo kaBaba Mshayiwezitha. Mfowethu ngabe lento eshiwo ubaba Mshayiwezitha wena ngokwakho ungathini mhlawumbe ukuthi fahla njengoba uyabona abantu bayafona kuyimanje ungathini ukuthi fahla eNingizimu Afrika? Siyabulisa mina eNingizimu Afrika. Awubaba unyanisile. Yebo. Awuyasebenza impela Eastern Cape. Yebo. Awuyasebenza. La ngoku indlela ezapha. Yebo. Hayi inzi. Yebo. Kukude la emhlabeni yalingana. La kwaMhlaba yalingana. Ukhala ngedistance ukuthi le ndawo ikude. Kukude. Kodwa ngoba manje ufuna ukuphila kuyakuphoqa ukuthi uze la kwaMhlaba yalingana. Unyanzelekile uzofika.
nawe ubona ukuthi angeke uhlale ungamphelezeli ubhuti wakho njengoba uyazi ukuthi wasizakala la kwamhlaba uyalingana wathi nawe ngeke kuhlale kunje nami ngiyahamba naye ngiyakhona ngifuna ukuzibonela ngamehlo la wasizakala khona kwamhlaba uyalingana baba dizibonele kahle hayi impilo ikhona ekhaya impilo ikhona ekhaya akukudanga nje impilo ikhona ikhona impilo ekhaya ngizwe kafushane ukuthi umshayewezitha usenanemoto izinto eziningi imfuyo inkomo nakho konke imbuzi kungabe lokho kuliqiniso kangakanani aliqiniso baba umshayewezitha uyasebenza ngempela ngamandla kunjalo unazo izimoto nazo imfuyo nazo inkomo kunjalo baba umshayewezitha abantu abakudingayo ngathi bazokuthola ngakuphi emdantsane la osuka ngakhona eIslandani mina ngicabanga ukuthi umuntu ongifunayo aqala angithinte yebo ngoba ugebengu buningi yebo ya angiqala ngithinte kwinombolo yami yebo kodwa mina ngisengithi aqale kudokotela wami yebo 2+2 yebo mawufuna inamba yami qala kudokotela wami uzokunikeza yebo bese uyangithola ke la kusho ukuthi bonke abantu abafuna ukuxhumana nawe bangangena ku-YouTube channel kadokotela u2+2 kehla lami bafune umshayewezitha alright kusho ukuthi sikuthatha lokhu njengokuthi guys you work as a team yes right ke eNingizimu Afrika senizwela ukuthi inamba kababa umshayewezitha uma ngabe uyifuna iyatholakala kudokotela u2+2 ungena ku-YouTube channel sizothi #angeke kuhlale kunjani kunjena sibonge kakhulu